Ngiyanikelela bantwana benkosi enkulu yabethi ngikhiphe amaNazaretha. Koze isabatha lasemini siphathelwa umfundisi uMpele wasebuzake Nkosi Mbusisi. Umthandazo wesabatha imini yesabatha mebehle kwangcwele izocela umvangeli umncwabe wasekhuzana nemzongenkosi ukuthi angisize umsebenzi wengcwele wasezulwini angilekelele. Sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Yesihlabelelo senkumbuzo yezulwana senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova Nazaretha. Bandani bosukisela naze amen. September amaNazaretha uNazaretha ngiyabonga ezulwini kulumkhwelo omncane wemfundo ukuthi abadala sikhulume indaba zasezulwini. Sizocela-ke Nkosi yamakhosi kusihlabelele sika 160 Ayahusaba yekuphakame niyangaphewe bantu uyaphela kusasa. Oh
We are
Baba Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, ethi inyanga yezulu uNkulunkulu wabantu uthi usenkabeke manithi ushembe uNkulunkulu, ushembe uNkulunkulu. Usho ngani ukuthi ushembe uNkulunkulu? Tshela abantu ukuthi ushembe uNkulunkulu ngani? Ngathi ushembe uNkulunkulu, ushembe uNkulunkulu. Kodwa ngisho ngani ukuthi ushembe uNkulunkulu? Ngolinye usuku inkosi ilanga kwafika umama omdala, ugogo omdala, wahamba lo gogo wahamba lo gogo wayenkosini ilanga enomakoti begcwele umuzi, kodwa lo makoti bonke beke bathola abantwana. Wahamba wayenkosini wasathi, baba ngizokuwe emkhulwini weziboshwa. Omakoti bakahamba begcwele umuzi, akhona oyedwa umakoti onomntwana. Ngizocelela umakoti bami bakame abantwana. Lahleke ilanga lathi, hawu mama, njengoba usumdala kangaka abezi lo makoti uze wena uzobaphatha kanjalo makoti labo ntwana na? Umama wavula iphinifa welifakile aphendula walithi, wakhangeza wathi bebengeza wathi wabathatha la abanye bafika phambili bafike ngemuva. Bathamba uNkosi Busisi, wahamba ngempela umama wafika emndenini wakwaNguku, wafika wayilanda le ndawo. Uthi ehambile enkosini ilanga afakela abantwana uthi inkosi Busisi. Ngaphela bakhulula bonke lokho bantu lo Nkosi wonke akhulela wonke kulonyanga. Kulonyanga bonke babamnandi bonke omama basutha bonke omakoti. Ikhuluma ngesizwe esiphathekayo engathatha njengamanje bezonasisa kaNguku. Sisho uNkulunkulu sisho ngale msebenzi. Nasi sisasingeke senziwa ushembe nasi. Ngolunye usuku lapha emzini wakithi eVulamasango, lapha eVulamasango sihlezi enkozini yasekuseni, enkozini yasemini wasengena ubaba inyanga yezulu. Wangena wathandaza ukuqedwa, wayesephumela obala, wayeseningiza wathi ngiyangibona ngiphukile umhlaba wonke ngizobona ushela. Wathi ngiyangibona ukuthi ngumuntu ufana nami. Wathi hambeni, wathi ngifuna unkotela le ndawo. Ngihambile ngaye esikhulwini, ngafika ngangena esikhulwini zezulu, ngahlala phansi nazo ngasitshela usengikhathele sengimdala sengifuna ukubuya manje kuzohlala nami. Zathi isikhulu sezulu cha ngeke shembe ubuye uzohlala nathi ungawaqeda amanga asemhlabeni. Ufuna uhambe qala uqeda amanga asemhlabeni, uma sephelile bese uyabuya uzohlala nathi. Wahamba niye lapha kuMadondo office nothatha lencwadi. Waphuma maphuma inkonzo sasesasithola incwadi. Wasuka lapho wathi ngizophuma niyothatha izincwadi.
Sehamba ebheka eNtasuthini wathi Ntasuthi wathi namhlanje ngiyangoba uthi ngobashumayeli nibabavangeli nibabefundisi wafaka wathi eNtasuthini waphenduka waya emakhazazaneni wathi makhazazane wathi namhlanje ngiyangoba uthi nibabakhokheli nibabashumayeli nibabefundisi nibabavangeli ishumayeli ivangeli esitobhini esitimeleni emabhasini emalenke emadolobheni waphenduka wabheka mama wafika wakhitha futhi ubona wathi ngiyangoba namhlanje kuthi nonke niphume ishumayele nothatha amavesi wonke ezincwadi nwathathe ofisi njengoba lo msebenzi ukuthi thuba ushembe uNkulunkulu yavumbuka indaba yavumbuka esitimeleni yavumbuka esiteshini yavumbuka emabhasini yavumbuka emathekisini yavumbuka yonke indawo wanakala yonke umhlaba wanyakaza umhlaba wonke njengoba umhlaba umhlophe nje wafayelwa inyama yezulu imphela ngasi kusikhathi esiningi sisuke singamboni ushembe ukuthi ubani sinebhadi singamboni kahle ukuthi ubani kwenye indawo angifuni ukusho ukuthi lenkosi yakuphi yakhona ngabe amazwi angaki kodwa ngisho ukuthi yakuphi okuyakabani yakela ushembe yaticela ukuthi avakashe afike esibenzisana wathi bangapela ushembe uyahlonipha wahamba wafika ngesizwe sale nkosi wangena wafika khona bese fikile wabona nenkosi babingelele kwakuhle kwanjaya wathi futhi bani uyafunda icela imgidi wayikhipha ushembe imgidi waphuma amakhosazana akhe waphuma omama bakhe waphuma Ntasuthi yakhe basekuza befundisike bathi ngabezitha njengoba kufike ushembe yamukela njengoba umbizile nayo nje inkomo yokumukela wakhala mina esho polisi bawakhaya mina wathwalisa ukufetha bathi wakhama umnumzana othile wathi ngayimbuzi mina ngabe singamnike imbuzi kwenza ukuthi uyonikeza yokhonda kushembe wabuya le umnumzana uyayinikeza inkosi yahamba yayaguqa ushembe yafika yathi inkosi yamakhosi nayo imbuzi engikubukela ngayo ezweni lakuba bamkhulu bathawu ngabezikhayi ngiyabonga inkosi inkosise thatha-ke le mbuzi nanka amabutho akhavevile uphekela amabutho uphela amabutho akho le mbuzi wageda umgedi waphela wabalisa enkosini wasuku wahamba ngasho lutho wathi efika phela nje kukhona intaba engenkulu le ntaba yinde le ntaba inkulu phezulu kunesizini yathi sakhe saqhuma isizini abangaphesha abantu babona ilifu iphume esizibeni bayibona inyoka iphuma phakathi engamakhanda awu7 iphuma ikhanyisa amalambo wathi abaleka onembeza labhidi kudala ekhamba khona yagugula umuntu ohamba umini umuntu uhamba uzoshona emfuleni uguguleke yoshona bahambe kwahamba izibaba bahambe nisi kwaba amabhodo bahambe emkhonto bahamba yonke igama nomuzwayo baphuma ubaleka uje ungenalutho basengenalutho bathe mvakaloko ngoba yini azange izibone ushembe inkosi kuduba ecabanga ukuthi umuntu ubebona ifana naye umfundele incwadi kaJohane incwadi kaJohane 14 verse 8 up to 11 uFilipu wathi kuye Nkosi sibonise uyihlo kusanele uJesu wathi kuye benginani isikhathi esingaka awusikhathi esindanga nginani awukangazi Filipu na ndangazi namanje ubonile ubaba ubonile mina ubonile ubaba usho ngani ukuthi sibonise uyihlo na usho ngani ukuthi sibonise uyihlo na
awukholwa ukuba ngikubaba awukholwa ukuthi ubaba ukumina nobaba ukimi na nobaba ukumina lamazwi engiwakhuluma kini lamazwi engiwakhuluma kumina angisikhulumeli mina kepha ubaba ohlala kini kodwa ubaba ongaphakathi kumina uyena owenza imisebenzi kholwani yimi ukuthi ngikubaba nobaba ukimi kholwani ukuthi mina ngikubaba nobaba ukumina uma kungenjalo kholwani yimi nalemisebenzi kholwani yimi nalemisebenzi kade sikhona ngomhla 25 sibonile into kade yenzeka le mangaboni ubona ukuthi ukhona umuntu ongavele abantu baphela amakhulu akhiphe yonke into anayo eyaJehova eyonikela kabonke anabo mawumuntu lo ungeyena uNkulunkulu ukhona umuntu ongadela yonke into angabukusela ezinkukhu akhiphe konke kade kuphethe uzalothela akizomnikeza uJehova uzomnikeza okuhle mawumuntu lo phambi kwethu nishongani ukuthi ushabukhulu sishongane emsebenzi siyibona ukuthi uma singakholwa bekani le msebenzi ayenza ukhona umuntu onekeza umhlaba wonke angahlali uzona kusala lesisala ngehlala inyoni engenabantu kodwa yena kodwa umuntu lo uqinisele ukuthi umuntu kungabe sithi uNkulunkulu basisho ngemsebenzi esiyibonayo uJesu umuntu ehlala nathi efefensa kubo wenza inkobe enza zonke into ezenziwa abantu njengoba sisibona inkosi yabo phakathi iwumuntu wathi ungasuthi nomuntu kanti ukhothiswa wena emahlweni la phakathi kuyona kunoNkulunkulu ngoba ungakhomba kwenzeka uthi uwake ukuthi ukuthi Kuneke ukaphela uyinkulu wenze yonke imfuwale umbone ukuthi ubani ubona ngisho phambi siyahamba phela bekishuma phambi kwakhe behamba beshikwaza kwasabe laba phambi ngibukele nje mbenge hawo nangu umuntu ekishume emlilweni nangu yathi la mala omlilo ngenyawo uzosha lo muntu Samsara asonde ngaseduzane wakhe simdedela yena nje ubhasha ngamala ngalama subetake ahamba na uphele ungaphela nyaka phambi kwakhe ahamba khululeke azosikhathi umfundi wasezulwini ngoba ngaphandle kwakhe ngesile lutho ngaphandle ngesile lutho sihamba nje ngoba uyena oshola ngoba ubani uNkulunkulu ngaphandle ngesile senzele ukuthi ngoba sabantu basemhlabeni sabantu abadinko lo yasifundisa ukuthi ngoba uzidlela ngathi ufuzethela kuzile ethi ngoba uyempilo uNkulunkulu phakathi kungawo sithi uNkulunkulu sisho ngemsebenzi angezela ngale ngaba ukufana ngala azokuthiwa intoni la aphambi kwasemasangini lemoya lekazulu enomhlangano khona sekuphatha ukuthi lapha liyashingwa bafone phakathi bathe wena ke ngile mhlangano kuyabheka leka ngaphela into ukuthi usimbuzo lijide kumqaba nje ife asikwazi ukuyide bese igqibo sazi ukuthi ijitwe yini sisibhekele kube yini sisabhekwe kuyini hawa ngiyobika baba liyabhubha leka ngaphela imbuzi zakhe bahamba ngapha othingweni bathi baba utheka liyabhubha sengiyabhubha imbuzi ziphelile zami kusasitshekile kodwa inkosi ibusise batshela ukuthi abazikhothisa amafutha baziphuzisa amanzi ezibe nalutho zizokwana zanga bashanga ntathu bathanga mbili kuzanga lona ongakhona lona imbuzi uphindishe kumqaba ngoba kushayisa lasezulwini liyakhuluma isikhulumi yakudala abashumayeli bonke abashumayeli ike umshumayeli abafike ka-24 libe lezindlu la 24 bonke abashumayeli abazophela bazohlala emlindweni
kakhulu. Uma uzodlala ibhola uvele usithuwe vele uyodlala ibhola. Uyakhepha uma uyodlala ibhola. Noma uyisosha uyobambana nempi uyisosha uyakhepha uvivu kube noluklabeni sibekwa la ugophona manje uqale ushaka uyashaka bekushela phambili phinde ubhekesele ushaye lapha uyakrela uqale ukrela ukinele udlala lapha lizophuma ngempini uzofana inyovu ivule libheke inandunani hayi ngakuqale khawuqale usidobeleka udokho simuso kodwa yonke into oyijele uthi uzofana nodaba hayi aqabela hayi amadola ahlungu hayi singasingiphela baphatha isibhoko kufanele uphathe isibhoko awukhempile wonke uzojele ekhaya thina kade sasiyinkwekwe zami Mangulele incwadi. Mangulele incwadi. Mangulele incwadi. Exodus 53 verse 20. Ukuthenga 23. Wathi ungebone ubuso bami. Also 83, also 83, verse 20. Exodus 83, verse 20. 20. Bheka ngiyathuma ingilosi phambi kwakho. Bheka ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho. Ukuba ikugcine endleleni. Ukuba isigcine endleleni. Ibuyise endaweni engiyilungisileyo. Yebo uyise endaweni engiyilungisileyo. Nibheke. Ulalele izwi layo. Nolalela izwi layo. Ungayikhulumi. Ningayikhulumi. Ngokuba ayikuthethelela ukubona kwenu. Ngokuba ngeke ithethelele ukubona kwenu. Ngokuba igama lami likuyo. Ngoba igama lami likuyo. Uma ulalela izwi layo impela. Ulalela izwi layo. Uwenze konke engikushoyo. Uwenze konke engikushoyo. Khona ngiyabayisitha abayizitha zakho. Kodwa abayizitha zakho kube yisitha. Ngibahluphe abakuhluphayo. Kodwa abakuhluphayo bahluphe. Ngokuba ingilosi yami iyahamba phambi kwakho. Ngoba ingilosi yami yohamba phambi kwakho. Kubeka. 23. Sofike. Siyaphuma. Sesifikile lo suku siyaphuma. Lo sosha alunge selifuna lizisethe kahle. Libe liqonde lazi ukuthi wafa sesiya phezulu entabeni yaseKhanana manje. Amen. Sesilalela izwi. Ukuthi athumelini kodwa umthwalo sokho uboshiwe ngabo umthwalo wakhe amazwi usalinde leso phela silibophile ngithule ngithela nokudla nayo into kwenda khona etabe sokumletha umenge yini sokumele ungene emotini uhamba mosaqelwe lokhu unokubheka amatabu uzozibonela siphethe amatabu sekuphuza amanzi asakuzishimedi umuntu ngesikini yabo asafuna drinks ngidama ngengalanga sasiphethe sokudala sadala manje uyaphuma umkhulu ufuna lo muntu azimisele ukuthi ukhethe igama elikhulu kade phuma umbakele ekuseni nambizile zolo uthi abantu abathethelelayo kodwa nazi into eyodwa konto fanele siyazi uthi abantu abathethelelana bonke abathethelelana umuntu oqabe nomnyama uthethelele ungaqula amaqela ukuthethelelwa kukhona izinto ezingakhetheleleki nakimthe kukhona izinto ezingakhetheleleki uyabona isikhoko lesi ngaba sikho ezulwini
uNkulunkulu nesikuthethela zonke imbuzi lezi. Imbuzi zona sokuzothethelela. uNkulunkulu wakhetha bonke labo abafana nawe izephramthetho osifakele ebhodweni elingenamkhawulo. Zisho ngoba zilalele. Uyakhuluma sesula uthethela ingeziwe, intethela ingeziwe. Uthi wena uvuluyenzeke ka. Athi intethela. Lapho khona into yakho. Kosamakhosi sengizohlala phansi pha. Imali lakho nomsebenzi wakuningi umsebenzi wakho kosamakhosi. Phayinto yokuhlakanipha udlula ikhaya. Ubale uzodlula ikhaya ubale ungaswela ngomshini uMose wazalwe intombazana wazalwe intombazana yamfihle efanele. Watholwa inkosazana yenkosi yayobeka emzini wenkosi wahlala wakhula kwezwamdala. Wahamba uMose wahlupheka waphuma emzini wenkosi ngokukhizela nje yonke into kodwa waphuma wahamba wahlupheka kwezwayo lusiziphu zomkhowabo owadusiza abantu nehlupheka kwezwa kwanikeza intombi wathi yoneza le ntombi bazulize abantu nabarashu. Uthela usile ngolusuku uthele ehlane wabona isihlahla sivuka wathi uyakusona sathi lesihlahla Mose khumula impahla zakho ngoba le ndawo sonyathela kuyona ingcwele. Wakhumula kubani wena wathi ukudala ngoNkulunkulu kayisa uyise kaNkulunkulu kaJakobe. Wathi ngizothuma eGibhithe uyophula abantwana bami abayisibela khona. Niphuma yona lokho siyaduka phela ezingolaka izongibulala futhi nangazi nokukhuluma ngamalimi izofika izinkulumo ngakhamba izombulala. Wena kehleli khona ophuma ngendlela ethize ozazenzekile sebaleka. Wathi angeke ngiye lapho wathi lalela la wena Mose njengokhuluma nami nje sengizokushintsha. Ungabe usabo uMose uNkulunkulu abantu lokubadipha yini. Kulo sawenza uNkulunkulu wakho kamanga kuzosona ngento ayithandayo. uNkulunkulu usona ngento ayithandayo ngoba uNkulunkulu. Amen. Uyayibheka into akho ngena kuyona azodala kuyona noma yini ayithanda angena kuyona ahlale le ayithandayo. Hayi uzokhokhela wena ukuthi uzodala yini. Uhlale endlini ayithandayo. Njengoba sitashilo phela nje sithanda uNkulunkulu uNkulunkulu uhleza. Amen. Oyazi. Amen. Landelana nathi iphindelo iyenza mshayibazakaza lekwakho. Uba ngesipotini esipoti sikinenja. Ketheke uyofela ubaba uyasonda yonke into yadliwa yaphuzona yonke ayikho into bathi hayi ngicela amandla mlambi siyadala siyale thana sofa sezulu sobeka ekhana. Amen. Baba kosamakhosi yabona uNkulunkulu wabantu yabona uNkulunkulu enkandla isebenzi transform esizulu. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sophuzu wenkosi inkosi izimbusise. Siyovala inkonzo yethu yamanje ngesigabelelo sama-33 33 socela umbangeli hlabisa wasemlaza solelisekele inkosi imbusise. Inkosi uSipho wangcwele.
Asibonge. Inkosi. Kulo kokho bethu. Kulo amakhosi ezizwe zonke. Siyabongcwele. Baba lapha ngokuzuza indala singaboni. Siyona izinto zonke. Sicela bawusikeze lapha engcwele sezulwini. Usithele kwamacala esinawo. Lesifanele ukuzophila phansi kwelanga. Sibona ngokusigcina kuzofika isikhathi inkulumo ezifana nenyama. Ndawo masizo nesicela ngasilakhi singabakho. Sana ngekhathi zonke. Usingisa indlela yokuthatha sami ngazo. Noma kunzima siphethe zeyidizelayo. Sibe ukuhlala kusenze sikwazi ukukhombisa ukuthi nobubi. Usifake ikhathi sesisele usiso. Usikele lokho emzini yethu senze singathi eseswili. Bese kusabaka bakulayo manje naphakathi amen. Ingcwele phapha emazulwini nabele kwezimo ngazana bela sayitshakade nakwenkonyane umkezi lomisikani nabethi indaba esayizwa ngedoshabala kandaba ezitsha. Amapholo kungcoba ingane bangasanda ngentomelelo njengesanda incwadi intendele yasala bindo esidwa dakala bishisa abaqobi balo bekelezwane sesandeni. Mkhawayikhawa iphindele nakazimabo phambi indinhliziyo waphakana nabakuzonda bekubusi badamela ihlalo sasezulwini. Mabhada besanda sinodaka nawe mbhada mosanda sinodaka ubambelela ngoshembo emasimakhathala ngesela ngenqodo nedanga abane obheva amathabelo basifuba sibhinqa amakhasane babhengeza babhinqa ngoma basala baduma nephepha inhlase shisiqhuba mzimba sakho ngoba ngokubhoza igazi bethi iqina khandela kagedezile emagcaleni osemphensela phenduka amabibi zephula umthetho ngqongqolo omkhumbini ungakwedwa. Ndakati ziyo bashiya ngathi laba bangena ngoba amadoda amathathu bathi uzothi abhekwe khona lebheke kwalasha. Shise phikandele ogwegwesabe nama ngoncela impande kalusifa. Abathi bembawona izobakhothisa osuyizu kanzuka. Inzuka ikayisike ensimbi ijoko lensimbi ehlangomela amaphebula. Othebela basemhlabeni abasezulwini bekolobhomela isitimela samabodo mamelo yanga babeno nyanga asezulwini. Lobo lobile laphindelela uthi ngolekosazana ehlalweni lapho nyazi lasezulwini uguqabadelo bengadeli umuntu. Inkosi ababizete bhenakhothi wadideka majajajaja wona zichazo olondanda kuwa zazingazelwa zona zizimalane zimhlophe imkhumbi yasentateni yasolokukatanisha engaqoqela amagwaba abethobana phesha kulasenglandi ithi hawo obhama yatinta abantu abamnyama indidandidane iyabadida basemhlabeni abakwazi ukubona ingazimadwele ezulwini. Umahlakabheka ukushisa njengomlilo wamabuziwe esingazonza sozobele abathela sinethele wakhuma idwalele imshelelezi babashele baduma ngamaphebula sasala sadele nqolobaneni izulu eladiya ngamafuku bakeladiya ngomoya elazothatha emjondolweni amatenda ataza bephonsela ngademo bantu base-Afrika enagezela isila somsolo embabala omadulunya zipethuthukela basethola uphaphele egolagwala babantu bangebheka babheka bezabafuku babhabhadisa abalelo thina umhlaba ngelosizezulu amashesha ngena abasemhlabeni abafunyaza ngaba bangenekhosondeni uvunya babasetelethula phuza ngulathi esephuzula ekhafula baphinde ephuzula ekhafula insimbi ezinye ithede ezinye aphinde ezinye kathi ezinye aphinde ezinye umqambo yelabazasela abazwe bathi sebethlehem amanazaretha bethlehem efike eduma ngoyelo lasezulwini insingizi yabethu amaphiko olasethembethayo ithe isungejubalala ngendlela zasesithi holi ewagqoka amaphiko olasedrephaki ababenosizile eguqele emanzozo bethi bophozokhokhoqeqela ngeguqela unyazendwele emazulwini izingi zonyazezwele emazulwini inkosi abathelebisededwa nayikhothi badideka amajaji baphinde babiza kwelasepetermarisburg badideka amajaji wathenga umisimu umujaji uyaphi abantu banjengothola ngemisonyazini wathenga umisimu umujaji onguni abantu banjengothola ngemisonyazini wathenga umisimu umujaji udlwathi abantu banjengothola ngemisonyazini umisimu umavumo ujaji umadwanda kanti umadwanda ophumile zasezulwini unyazo liphuma belasemzimusha lophephetshikala belasepetermarisburg abasemhlabeni bafika baphuma bagiya begize obasezulwini seguniwe bathi bahlulela inyama yasezulwini ingazi basezulwini ngabehluleleki isihlelo nesapho ngabasahlulela bumba isimane samabodo ehlulela ngenyanga yasezulwini wahlulela ngelanga wahlulela ngenyanga yasezulwini babekuphi sebephila ababephile ephalameni usebephile ephalameni baphakama amaguma namathapha bangafika bafakaze omzondane bengabasemakadini ufakaze amakadi athi thina sithule sihlangene sihlangene ngolungcwele obabhomela isimane samabodo
uNkulunkulu bayasembe ngamakhosi bafika baphela bajikana nasezulwini ifika hlala endaweni zasengqaqhule bafika bayizwa bathi udubo lwakho baphuma bebangise phameni babangise kanjani umuzi wakho wasefeni obungenakayitela lasephameni itayitela ngelasefeni kuphela zingizonyanga nasezulwini zizwakala ezathi zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe. Ngicela nimphelezele kusasa ngiyema ngangini. Mphathi imvunulo inkosi imbusise. Uyangena umdedele uLesibili ngomhlaka 1 ngo-12 February inkosi imbusise. Uyongena isuthi qala ibona isuthi kulandela amakhosazane ibona amakhosazane ngene ngolingudlu inkosi imbusise. Yaphuma umhlangano weekendane ngomhlaka 3. Siyophuma la ngo 2:02 inkosi imbusise. Entashabusa